uzophumelela. Ibithi ubobekezela ngoba uzophumelela ingoma yesikhaza sikaMaskandi. Sibeke-ke sesidlulela-ke engomeni ebengeyesibili. Ingoma yesibili ke bekwentokazi ke uSiyathokoza ke. Intokazi lapha ecula kamnandi kakhulu-ke, ibisho kahle-ke engomeni yayo ebisihloko sithi ungiphethe kahle. Ithi nje ex yami ithi angeke ngibuyele kuwe, kusho intokazi uSiyathokoza. Ngoba ke ingoma zethu bezimnandi zonke, kodwa ke sithe madlule engomeni ke edlale yabange yesithathu ke lapho ke bese sidlala khona ke ingoma ebimnandi futhi kakhulu nayo futhi ke ebekwe amathwasa kaQhofi edlala ingoma emnandi kakhulu ithi baze babahla abantu. Bemnandi ke ingoma ke yamathwasa kaQhofi. Sabe sesidlula ke sesiya lapha ke engomeni ebengeyesine. Ingoma ebengeyesine ke kube ngeka Lindelani Topic Dludla. Lindelani Topic Dludla ke ubizwa ngoTopic ke lapha kuMaskandi, wasiba uLindelani ke ngegama lakhe ke lasekhaya. Ingoma yakhe ibimnandi kakhulu futhi nayo ithi ziyakhala manje. Isho kanjalo ithi ziyakhala manje ingoma ke kaTopic Dludla. Esithema sesivala ke lapha nganza kwethu, sesivala ke lapha na ke engomeni ke bengeyesihlanu ke bese sigijima kakhulu ke lapha na sigijima ngengoma ke 10-1 ke lapho ke oMaqondana alimfoka Mgube besho kamnandi ke ingoma yakhe ekuyo ialbum yakhe ephume nje kamumva, ingoma yakhe esho kahle ethi Ihlongandlebe. Yinxelekeleli kaNdukuzempi ke leli ke bedlala ingoma yalemnandi kakhulu 10-1 oMaqondana lithi ke Ihlongandlebe bekuyihloko ke sengoma yakhe ekuyiyona ke nesidlale kamva yabange yesihlanu. Ngakusho ngiqinisekise ukuthi ke iline up yethu ibimi kanjalo, imix yethu ibimi kanjalo, bingaphazanyiswa ibidlalwa ingoma ize iyophela ke nje siyilalele imnandi nje kuba injalo. Mangabe ke mhlambe engathiwa mhlawumbe awukhuluma iqiniso, ngabe ikhona ingoma ibingamnandi lapha? Angidingi ngisho impendulo ngoba vele bezimnandi zonke. Moliva, ikhalaphi intukwethu sizakhosi ikhalaphi. Bezimi kanjalo engane zakwethu ingoma esithe sithi siyayidlala ke namhlanje ke ngoba ke sengishilo ukuthi siqale kanjani zavala kanjani ke umuntu kobe idlala noma ke mina uqobo lwami mina ngunxelele isikhundla esinye sokula esinye sokwethamela ngoma bhala ishiya ishelo ufakazi kulo ke lo domo 71.4 FM kanza kwethu hayi akukho kudlula ukubonga amaciko akhiphile zimnandi ingoma maningi amaciko adlalwayo noma ke esinengoma zawo lapha ku Domo 71.4 FM kodwa ke into engingayisho engakusho ukuthi nje sizolo nje sishintsha siphinde sidlala abanye kodwa nje ziningi nisazozizwa siphethe neingoma nje ezintsha ke eziningi kakhulu esisazoyidlala and sizophinda futhi nakulaba ke bese bevele bekhiphile siphinde sicaphune ezinye zeingoma zabo ngoba phela singakusho siqiniso ukuthi abakhiphanga ama single track lezi engidlale lapha akuzo kuphela kwazo ziningi izingoma abasikhiphile zemnandi huju njengoba nizwa ngani zakwethu ke njengamanje sihamba phezulu kwayo ingoma ke yekhansela umfoka Mkhize ke ithi uma njalo nje ngemicabanga kuvele kufika izinyembezi kodwa ke isho lapha ngemix ayina phim Moliva, ikhalaphi
sizakhosi ikhalaphi. Ngiyacela ke kozwayo noma ke ozwakele show ukuba ke eyilalele ebese ke eyidlulisa eyishare kuwo onke ama social media. Kanza kwethu ngizocela ukubonga kakhulu ukuthi ningiphile indlebe nganithulela ke lamaciko. Ngizocela ukuthi onke amaciko esengiwadlale noma enke ngiwadlale kuwo lo msakazo bese ke niwaxhase nganza kwethu. Uma mhlambe ukuthi nifuna ukwazi ngawo noma nifuna ukuxhumana nawo kulula kakhulu. Mina inamba zawo nginazo. Uyobuse ungixhuma ke enambeni engiyishilo ngisaqala ohlelo, niphinde ningixhume kuyo i-email engiyishilo ngisaqala ke uhlelo ebese ke nixhumanisa nawo. Ama-album abo ayavutha athi bhe kulula kakhulu, uyakwazi ukuthi wathole. Ngiyafisa nganza ukuthi lamaciko ngiwadlala bese ngelinye ilanga ngiyiqhenya ngokuthi aphumelelile ukuthi adlaliwe kuwo msakazo uDumo 71.4 FM. Nikhumbule lapha na uTopic Dludla ukhipha i-album yakhe emnandi kakhulu ethi ziyakhala ke ephume nje maduzane. Ishayile leyansizwa ke ibeqala nje nqa ungena e-studio kodwa ifike kutofa umlando ke nabanye njengoba ke kade ngibabalula. Nganza ukuthi ngiyacela kakhulu ukuthi nje sixhasane, supportane njalo nje bese ke amaciko la siwakhulisa siwabone ngelinye ilanga ehloniphekile njengamanye amaciko asephumelele endimeni kaMaskandi. Kanza kwethu ngale kokupholisa amaseko nje ake ngehle ngodonga njengasicabucabu ngivalelise. Bye bye. Dumo 71.4 FM online. Ikhalaphi indlu kwethu sizakhosi